34. Amen. Izwi lika Jehova laselifika kuEliya waseThishibi lathi, Suka wehle umhlangabeze uAhabi inkosi kaIsrayeli oseSamaria. Bheka usesivinini sikaNabhoti lapho ehlele khona ukusidla. Uyakhuluma kuye ngokuthi Usho kanje uJehova uthi usubulele wadla isiza na? Bese wakhuluma kuye ngokuthi usho kanje uJehova uthi endaweni lapho izinja zachapha khona igazi likaNabhoti izinja ziyachapha negazi lakho. Haleluya. Yebo. Hayi iyeke ugqibile. Ngifuna nje lo peace. Haleluya. Eh ndiyayithanda esiXhoseni benithe mhlawumbe isiZulu sizoyijika lokuxhapha haleluya apho zalixhaphela khona sikhona ke isiXhosa. Verse number 17. Lafika ilizwi likaYehova kuEliya waseTishbi lisithi Suka uhle uye kukhawulela uAhabi ukumkani wakwaSirayeli okwaSamari. Nanko esesidiliyeni sikaNabhoti ehle waya kusithabatha. Uze uthethe kuye uthi utsho uYehova ukuthi ubulele na wathabatha na uthethe kuye uthi utsho uYehova ukuthi endaweni ezixhaphele kuyo izinja igazi likaNabhoti ziyakulixhaphela khona izinja igazi lakho wena lo. Thandaza baba. Bawethu ophilayo, uNkulunkulu wethu oyingcwele. Baba lizwi lakho izwi lakho linamandla, izwi lakho linguwe. Izwi lakho liyadala, Thixo wethu oyingcwele. Dala ngalo Nkosi emini, thetha ngalo profeta. Simamele Thixo wethu oyingcwele, sikhalimele yonke imimoya namadimoni kaSathane amelene nezwi lakho. In Jesus name. Apho zalixhaphela khona izinja igazi likaNabhoti ziyakulixhaphela khona apho nelakho. Haleluya. Ngamanye amazwi lento oyenzile embi emntwini nawe izokwehlela. Haleluya. Eh uba ke besinesikhathi ke besoke silifunde elibali. Eh lalomama haleluya. Bathanda omama ukulisusa uchuku ngesinye isikhathi. Haleluya. Amen. Haleluya. Le ndaba sekude kufe nje umuntu kunomuntu owumama phakathi. Inzala abantu. Haleluya. Omama ekuthiwa bathandaza bamisa imigodi. Kodwa futhi masengenwe uSathane ugijima ngaye kufumuntu masehla kule ntaba. Haleluya. Ndizo ndineseluleko nje komama nakotata, ubotata mabangathathi nabo noma intoni into mabayihlole. Nabo omama bangathathi into yotata noba kanjani mayihlolwe ukuthi hayi tata ungathi uthathe ngolaka. Asike siyibheke ngoba uba ayizukhipha sidumbu na. Haleluya. Le ndoda lo tata ekuthethwa ngaye kwelibali uhleli noNabhoti uAhabi wathi ndinike isidiliya sakho. Wala omnye wathi angeke ndikunike isidiliya. Wagoduka ekhathazekile uAhabi. Kungekho mkhonto nasibhamu acinge ukudubula ngaso kodwa yonakala indaba nasedibana nonkosikazi. Uthi unkosikazi kutheni Ahabi walala emini wangakhululeki. Haleluya. Udliwa yini myenami? Haleluya. Uthi uthi omnye hayi ndikhathazwa yile ndoda ewuNabhoti. Ndicela isidiliya yalile naso. Uthi unkosikazi asuka ukhathazwa into engenamsebenzi. Ndizamsolva mna lo ex. Yacula imakwabo yabheka le yacinga amaqhinga. Haleluya. Ukuthi izokwenza kanjani kuzawucuthwa. Lo uhlulekile yena. Uba le ndoda mayalile ndamukele ndizoxolisa nje inhliziyo kodwa unkosikazi. Haleluya. Amakholwa la ngithetha ngawo. Haleluya. Kuyakholwa. Wathi hayi sukhathazeka mina nami ndizawukwenza iplan. Wabhala incwadi. Haleluya. Wayitshwina ngomsesane wakhe encwadini wathi ndizomxokela uNabhoti. Ndithi wethukile uThixo. Apha encwadini kubhalwe nendaba zikaThixo zakevangelini uthi kuzila ukudla. Wake weva kuzawufa umuntu kodwa kuzila ukudla. Iyatsho lento uba ngamakholwa la. Kodwa bophitulo kungenela uSathane. uSathane akanandaba noba kuzila ukudla masengena. Akanandaba na 20 days, akanandaba na 50 days. Ungena phakathi kwamakholwa ngoba iyavela indaba uba lamakholwa ayakholwa asindisiwe naku kuvela ukuzila ukudla. Uthi ndizawumemezelana ukuthi kuzila ukudla nizombamba apho uNabhoti. Haleluya. Wenza iplani lo nkosikazi endaweni ubayilamle impi wangayilamli wayivuthiswa kwachitheka igazi lomuntu. Haleluya. Amen. Adam uphi na ulo onike yena udlile na emthini engithe ungadli ku uAdam sedlile uthi ulo ondenze njani onike yena haleluya amen thina siwotata kunzima into xa kuthiwa ithethwa umuntu owumama noba igwembile haleluya nayithi nje masiphume noba umuntu owumama kuthetha umuntu owutata uthi hey masiphume kule cawe njengangoku haleluya siye ePentecost ngalomzuzu umama akasabuza into ezininzi uba kodwa umama ubishop sizawuthini sithandaza naye kahle kangaka kufiwa ngalomzuzu athathe imithwalo akakhuzi kutata uba hayibo khawume kahle makuye kuyothethwa bekutheni bekwenzekeni haleluya haleluya notata mayibuye ethi hey andishunyayezwe enkonzweni hey Ngenam asibophe imithwalo masihambe. Le nkonzo lena asiyitholi nepulpit akusonkonzo. Hallelujah. Ngoba izinto ngaba zonakala uba ke kuhlalwe phansi zibhekisiswe. Hallelujah. Uba lento ekugqibeleni imiphumela yayo izoba njani. Hallelujah. Awehla nelibali wafa umuntu. Hallelujah. Amathijolo phana ambamba uNabhoti ambulala kanti ilihlo likaThixo liyabona. Uthi Eliya yehlika uhlangabeze le ndoda uAhabi wasithatha isidiliya sikaNabhoti. Haleluya. Uthi hlangabeza le ndoda uba ibulele na yathabatha na. Haleluya. Amen. Uthi ke ngoku uNkulunkulu noma into ungayenza wedwa kodwa khonto efihlakele ingasoyikuvela. Babethi baligqibile itulo kodwa ububi babo bavela ngoba babuphambi kwaThixo. Noba singazenza izinto sithi ubishop akasiboni noba abafundisi abakuboni kodwa ilihlo likaThixo uthi uThixo vimbe yandoda uyibuze ubibulele na yathabatha na uthapho zalixhaphela khona izinja igazi likaNabhoti ziyakulixhaphela khona apho nelapho mawahlangana ibala utshona ezantsi lo mama waqalekiswa kwathiwa isidumbu sakho sizawudliwa zizinja ngoba wenze lento ikhohlisile indoda wamqalekisa uThixo lo nkosikazi wathi isidumbu sakho kungekudala siyodliwa zizinja haleluya ngoba akazikhatha uhlulwa ukuphatha into zikaThixo haleluya sekufa umuntu ngenxa ngenxa yesitiya okanye ngenxa yesidiliya kwafa umuntu haleluya ubamba into engenamsebenzi kodwa kwaphuma isidumbu Izidumbu ziyaphuma bangcwele nake emabandleni ngoku sikholwa sizila ukudla ubangwa nezikhundla sisuka ko-African Gospel thina udliswane namayeza haleluya kudonswana ngezikhundla kungenela ukungakholwa kwangena uSathane apho zilixhaphele khona izinja igazi likaNabhoti nawe ziyalixhaphela khona apho elakho haleluya ubunenzondo emntwini nawe usezozonda ubuyathakatha nawe usezothakathwa haleluya ezi zinto ezimbi ozenzile ebantwini zisezobuya ngawe haleluya uma wethuka abantu apho zilixhaphele khona izinja igazi likanabhoti nawe ziyakulixhaphela khona apho haleluya uma uyahleba nawe usezohletshwa haleluya uma uphatheki nawe usezothola abantu abangaphatheki bakugulisa ubusuku nemini haleluya ngoba uzange uphatheke uthobele apho zalixhaphela khona izinja igazi likanabhoti ziyakuxhaphela khona apho nelakho uma enhliziyweni yakho ungumthakathi nawe usezothakathwa haleluya ubunomona usazawudibana nomona izinto ezimbi ozenza kwabanye abantu zikulindile uzawudibana nazo uzawuhola haleluya usawuziholela usezawuhola kusengawe isezawuthi turn around Oh yes Lord. Uma sewukhohliwe izinto ezimbi ozenze kwabanye abantu. Apho zalixhaphela khona izinja igazi likaNabhoti, siyalixhaphela khona apho nelakho. Bengifuna ukuthi ke xa sizawuthandaza sehle, ngoba kuthiwa mandiyivale nasi isiphambano. Haleluya. Wonke umuntu ngoku nje uzisetile kahle, wazibheka kahle uba apha esiphambanweni ndiyafithisha na, ndimaphi nesiphambano. Kukhona bese behambe bade badlule esiphambanweni, kanti ingozi ukudlula esiphambanweni, akasabonakali uYesu ngale. Funa sihlale ubuso bakhe sibubheke ngapha. Haleluya. Kukhona abanye phakathi kwelendlu ebese bephumile phansi kwesiphambano. Oh yes Lord. Umbona ngemisebenzi umuntu odlulele esiphambanweni. Haleluya. Uphikisana nento zebandla, kuyanikela uthi ngesiyenze lo. Oh yes Lord. Usedlulile esiphambanweni, ungale udlule ucross. Haleluya. Ngale kuyafiwa, ngale kuyemgedeni. Haleluya. Uke emgedeni. Bengifuna ukuthi masizothandaza ngeke ubuye na. Uze ngapha kwecross ulungise izinto zakho. Mawungale kwecross uphikisa yonke into, awusaboni nobishop. Haleluya. Izinto azibeka uthetha kuthethwa. Uyaplana ubishop, nawe uyaplana. Ugibela epulpit, nawe ufuna ukugibela. Haleluya. Izinto zebandla azibeka uphikisana nazo, uthi akunjena. Haleluya. Ubeka wakho amavesi, abeka wakhe icross, udlulile ecrossini, hlehla uya nganeno, uzihlole namhlanje uthi uNkulunkulu mandingene under the cross, phansi kwegazi. Oh yes Lord. Osisehluleki ebelapha ethi ndehlulwa ukuthandaza, ndehlulwa ukuzila ukudla, ndehlulwa ukuya enkonzweni, ndehlulwa iminikelo, zonke iziyalo ebesiyalwa ngazo, akakazongena phansi komnqamlezo. Ungahambi uphume kule ndlu ungekho phansi komnqamlezo. Unenzondo, unomona, ugcwele ukubulala, ugcwele ukusola, hambi umnqamlezo under the cross. Bonke mabasukume abathi Nkosi, ngeke ndihambe ndingangenanga phansi komnqamlezo. Enhliziyweni yami iyaphakathi, andithandi omakhelwane. Apho zalixhaphela khona izinja igazi likaNabhoti, siyalixhaphela khona apho nelapho. Asisukume sime ngenyawo abafuna umthandazo, sivala amehlo. Athi umuntu othi andihambi ndingangenanga phantsi komnqamlezo, agijime athi Nkosi, mandingene phantsi komnqamlezo.